Si hasio jalushame. Kibeli pasi lama gitilele palusi. Hasio jalushame. Hasio jalushame. Hasio jalushame. Ngisacela ukubingelela obingelelayo uvele empini uSigobo Sentambo ozalwa kwaKhozo kwaNtombela ongasenkandla kodwa ukhulela ubuka kwesakabiyele ekhaya kuma wakhe. Ngisacela nje ukuqala ngibonge ithuba enginikezwa abahlonishwa okubhuti umcineka nobaba Mageza nobaba Umbomvu nabanye ke abangale kwabo esingabazi nesingababoni nabahlonishwa abadlulisa ixoliso zokungaveli. Ngicela ukubingelela kubo. Ebese ngiphinde ngibonga futhi ethimbeni lengoma kazwelonke okuyikomiti lonke ngibonge kumagosa engoma la kubafowethu abashutha ingoma kazwelonke kusukela iqala kuze kube manje ukuthi konke ngisakubona kuhamba kahle ngoba ngicabanga ukuthi kube khona lapho kushayisa khona ngabo asikho lapho esikhona njengamanje. Ebese ngiphinda ke futhi ngibonge ubaba umcineka ngokusuka nami cishe unyaka ka11 lo ngisebenza naye wasebenza nami kusathiwa ngehlaza abantu balifuna ukungiqasha kuthiwa uSigobo Hlaza kodwa ngicabanga ukuthi ubhuti akakubonanga lokho ngoba sekuze kwafika lapho ngoba ngicathi naye ngabe kade angikhiphe emcimbini wakhe okuyimpucuzeko. Bese ngibonga ke nabazali bakhe ubhuti abamkhulisile ebebengazi ukuthi bamkhulisela thina siyisizwe sase South Africa ngoba manje ngicabanga ukuthi sowethu sonke ngoba akekho umuntu ongafike manje kuthiwa ushaya umcineka ngempama sekumele umcineka ayiphindisele. Ngicela siyolwa sonke sihamabhinqa ngoba bayobe beshaya umuntu ophethe ikusasa lengoma noma ikusasa lamabhinqa noma ikusasa lethu siyisizwe simnyama. Ngiphinde ngibonge nabangani uNkulunkulu akukhethele bona kwazela ngoba abanye abangani kuyenzeka uvele namaphupha amahle kanti nomngani nje kanti naye akayena umngani ngalendlela ocabanga ngayo egcina into oyicabangayo egcina efuna ukuyigodla yenze kube yakhe igcine ingaveli ke ebantwini njengalendlela evela ngayo. Ukunqamulela nje ngizocela ukubonga Mcineka lokhu okwenzile kuzoke kuphumule nabaculi abasha lapha emculweni kaMaskandi ngoba abaculi baningi kakhulu manje basafika futhi kumanje khona baseyidudu hayi ukuthi benziwa yini ingoba babona lapha kuMaskandi kuyadliwa iningi labo basuka engomeni. Ngicabanga ukuthi mase kunemali ezongena engomeni ngalendlela okwenzeka ngayo umuntu ngisho ukuthi ubecabanga ukucula uzoqinisa kulokho akwazi engomeni athole imali khona. Ngicela sibaye simshayele ihlombe ukwazela lapha mhlawumbe nokuthuka kwazela ohlala ukuthuka lapha kuthiwa ubani omfaka emcimbini kuzoke ukuthi kwehle. Ngisacela ukubonga abafowethu ithuba. Ngiyabonga Mcineka ningasikhohlwa abafowethu nama-award alandelayo awesibili awesithathu awani nisikhumbule ukuthi naqala nathi manigcina nigcine nathi. Ngiyabonga.